Phimo waphula ngiyibheka ngifuna ukorobha phansi. Iphula ugeli yazi ngikhohlwe ukukutshela. Awu mpembe ngiyakorobha ngani? Athi bona. Guqa ngamadolo wena ukorobhe nathi sasiguqa eya. Ningazi bathu ukuthi ngiphathwa liqolo kwamna. Semele ngiguqa amadolo manje phansi. Ayikho into ezoyenziwa Skoni. Sorry Hayi kulungile. It's fine. Sanibona ukubona ukuthi ngezinye izinsuku ubona ngathi yabona la abasemzini bangicuphile bafuna ngikhulume ngathi yazini ngizobayeka ngizoguqa ngawo lawo madolo kulona lo qolo lami libhlungu linjalo ngoba phela mina nginosisi usisi wami uyi-chiropractor udokotela wamathambo yabona udokotela laba bakulaphayo noma kuthiwa nama-joints abuhlungu namathambo abuhlungu yonke indawo ebuhlungu emzimbeni bakulapha ngezandla zabo nayi-ke indawo asebenzela kuyona ngase-Bria Center lapha eThekwini ngabe sengishona khona ngithi yazini ngiya kusisi wami ngiyomxoxela ukuthi yeyi ntombazane into abangenza yona emzini lapho ngiyazi mina ukuthi njengoba ngiya kuyena hhayi ngoba nangimkhumbula hhayi ngoba ngiyofuna uku-offload izindaba ngifuna nje azohamba ongiqaqa umzimba Mungena-ke lapha uvele ushone nje ofisini lakhe uqala lapha kulela windi le kona muhle usisi lapho naye sofika usho kuyena hayi ngiya ku-Dr. Sikhahlane uyezwa bese akutshela ukuthi hambiye kuye nango-ke kahle kahle akuyena usisi wami lo ukhulu ngoba ugogo wami uMasikhahlane kahle kahle bengihleli nokhulu namhlanje lana bese ngimbekela nkosami indaba zami ngiyamtshothi emzini into abangenza yona khulu into abangenza yona kwamzimpemi bangikorobhisa lapho uvele ngiyazigulela kwami bese ngimkhombisa ukuthi iqolo lami liyafa liyankenketha nkosami engasadabuki abona ukuthi mangixoxa kuphela umuntu akasho ukuthi ngoba phela ngikulapha uloke engidabukela kuphela bengasikhihle esikanandi ngathi Skoni kanti uyangibona hayi mpembe ngamtshela hayi ngeke mpembe phela ekhaya singebe sikufundisela ukuthi uzolapha abantu kuphela nami ngenze abawu wathi hayi ke woza uqala izima exercises ayibonga ngithi ngiyagoba hayi iqolo liyasho ukuthi alisavumi ngeke phela ngivume ukuguqa ngimncane kanje ngathi yo ngeke mntasekhaya wenza ubona ukuthi wenze okay gibela ke la embedeni waqale wayiza ke wangivocavoca kancane hayi ke ubungabona ke lapho sengiwotoza ethi breathe in ngithi masethi breathe out angithi qhofo emhlanje hayibo bengithi ngiyaphuka kodwa i-relief efika lapha hey yazi izinto ziyenzeka emhlabeni phela mina ngazi ukuthi le nto lezi ugcina ngokuthi umesaje kuphela bengazi khona udokotela impela nje kona ngiyazi umuntu osekhaya udokotela wamathambo udokotela bengazi ukuthi kanti udokotela owazi ukuthi lapha from i-newborn kuze kube umuntu omdala kuze kuba yisalukazi esidala lana ke bese ngilula nomqala yabona khathe kuthi qhofo wena ungazuthi ukuthi hayi ngiyabulawa ke la straight yabona manje ngiyahlephuka kanti lutho lalela isound ezokwenzeka mase ngenza nomqala bese ngenza ama hips lapha hayibo yonke indawo enama joints uyayenza yonke indawo enemisipha yonke indawo ayikho indawo emzimbeni amangazange ngizayithinta uthi ngifuna uphinde emzini ufresh lalela ke into azongenza yona mase siyangasemqaleni uzozwa phela ubuqhafa uzobe sekhaya lapho nginikeza i-relief engakanani kasho ngathi hey yazi baningi abantu abayidingayo lento le ngathi ake wenza ivideo lapho wenza ivideo ngifuna uveza noSibari ukuthi vele ngabe kuthiwa ungilula kanje kanti nomkhweno njani umkhweno ongazi ukuthi umfazi uyawota buka ngize ngiyota dadewethu ekhona hayi man akuyena udadewethu engikhohle ngithe ukhulu lena ke landela ivideo uzozwa ke ngifuna uzwele wena khala ubuqhoqhoqo lapho ungaloku ungihleka ke ngithe kwena ungahleka ngazi uhlekani kuba phela ngicabangele nami ukuthi emadoda angiyazwa into engenziwa yona angiyazwa ile nto mina mpembe ngiyayiqala mpembe wathi ke hayi ke woza ke ngizokulula ke manje intamo ke lana bese efuna stretch ama joints lawa ke sisade ngenza la process le engayazi ukuthi ibizwa ngani igama layo nayi ke into efike wanginameka yona engazi ukuthi yini igama layo ungifakela lo ngathi yinalitana uthena kodwa ama wooden needles something like that wathi ke ngizokufaka lento bese ngikubeka nalokho yabona ke lento le mase seyi-onile wamshini wakhe awuphethe ngesandla bengathi
bengathi khona usana oluncane olugijima la emqolo ligijima ngeenyawo nangezandla ezincane hayibo yazi yangibhampatha kamnandi into emhlane yazi yangibhampatha uyazi into ikushaye uze ungathi yena kugijima nasezingalweni kuyehla ngezandla ngathi hayibo waze wangilapha Nkosi yami uyabona ke lana bese check-a ke sengiveza ukuthi hayi la inaliti lezi ade yifakile azilikhiphi igazi inaliti nje ezakhona emshini yakhona khona la ningawunaki umqolo wami omkhulu kanje dala mbembe ngagcina ukukhuhla insila mhlawumbe ngakhona insila kwakona futhi ngingitshela uSibari ukuthi akakhuhla insila umfazi wakhe madodana wami ngimhlaza kodwa ngcono ngoba umuntu asekhaya lo hayi inkinga lana ke bese ngishaya nge-oil yakhona ngigcobe yona bese wangibrasha ke ngale shanti seyangibrasha ngayo hayi ke lapho bese ngizathi umzimba ke sawuyahlaka ke negazi ngathi lithi tsha ngathi hey into engizobe ngiyishikisha namhlanje ke bazi bakholwe emzini waphinda wathi angoqedi nasi isibhamu sakhona ngikhomba ngaso asimnandi lesibhamu bafethu besiloke nje siloke sithe isibhamu emhlane hayibo ngeza umzimba uqaqeka ngeza umzimba ululeka hayibo mina ngiyasho namanje ukuthi baningi abantu bayidingayo lento baningi abantu bayidingayo lento le hayi ngiyabona ke lese ngishaya ivosho ke la buza ungangibona ke la azotshela umamezala ukuthi ungibone ngifequza ema-office mina ngizophika nangu Dr. Sphe Sikhahlane mawumdinga ke nawe ama-contact details akhe ngizowabhala la kwi-caption usuyohamba uyombona lapha eThekwini ngase-Bria Center noma eMlazi kwa-AA bye.